Sanibonani guys, igama nginqobile nibasela mazibela eIthonga ngomhla ka-3 November. USanele-ke guys uhambile wayokhokha imali yamalobola ehamba eyedwa qoba. Uthe mayefika nje kontanzi, untanzi besehlinile ebona ukuthi nayi ingane yomfana izodlala ngayo imlethele imali yamalobolo ihamba yodwa engahambi ngisho nanomalume oyedwa nje vo. Umane nje wathi uSanele, sanibonani bantu abadala, ngizoletha nayi inhlawulo kaZama, ngiyaxolisa bandla ukuyiletha ngale ndlela. Amane nje wathi umduduzi, nawe mfana usungaze ngampela udelele kangaka, angazi nanokuthi ikuphi ukudelela phakathi kokuthi uze wedwa ungalathanga ngisho umalume oyedwa, nokuthi-ke umane uyilethe ngezandla nje uzothi qaqa le mali la eduze kwethu. Waxolisa-ke uSanele. UNtanzi wazivula isikhwama methi uyabheka, hhayi impela imali yona iningi, iyishaqane impela, kodwa ube ukuyibala nje wathi cha mfana ngiyaxolisa, angeke ngikwazi ukuyithatha le mali yakho, mina indodakazi yami ifanele okukhulu kabi kunalokhu. Uza wedwa, ngathi nje uyamthuka nje uZama. Wathi baba, ngiyamthanda uZama futhi angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. uZama ungikhombisile ukuthi kuyini ukuba yindoda, ungikhombisile ukuthi kuyini ukuba nefa. Manje-ke ngiyacela bandla, cela undiphe iy'busiso zakho, ngiyadinga ukuba uZama abe sempilweni yami. Wamane wathi Ntanzi, yazi nje into eyenza ukuthi ngivume ingoba nje uZama ngiyazi ukuthi uyamjabulisa. Kulungile Magwaza. Wajabula yedwa-ke guys. USanele uthe kusanjalo-ke nangu uZama uyasho-ke kuyena ubanele wakhe lo sazi ukuthi thina uSanele ukuthi yeyi, cela uze ungalinge ungilahle umntana womuntu, ungilahle nengane. Uyazi phela mina uma kuloke nje wahamba ngimncane ngabona ukuthi kubuhlungu kanjani ukukhula ungenawo umzali, nokukhula nje unomzali oyedwa akumnandi. Angifuni kwenzeke kwingane yami lokho. Wathi khululeka, soze ngakulahla mina Zama, kusho yena-ke guys uBanele. Emva kwalapho-ke wathi ngicela ulalela namhlanje ebusuku bandla ungahambi. Wathi hayibo, sufuna ngilale njalo nje ekhaya nje ngosuku lamalobolo? Wathi khululeka, wena nje ngikudinga eduzane. Wathi yabo futhi akumina kuphela ovumayo, naye nengane iyakhahlela la, iyavuma naye ukuthi kumele ulale la. Wajabula kakhulu kuBanele, wathinta isisu, wathi yewena mfana kababa, yewena mfana kababa. Hhayi uZama wahleka wagigitheka kamnandi kanje. uZama-ke uthe esehleli nomngani wakhe washo ukuthi yabona nje thina sabusiswa singabantu besifazane, sabusiswa ngoba sinalento nje, sikwazi ukuthi nje umuntu wesilisa simtshele lento afuna ukuthi ayizwe ebese yayizwa. Wathi washo khona mngani, wathi yabona nje ngibabonile laba nje umndeni wakhe bezama ukungivimba, bengithuka, bezwa bengithuka bengibhinqa, kodwa okusalayo bawinile imina Zama Ntanzi. Yabona nje mina, hawu bandla begcine la bathanda khona, kodwa okusalayo isikole sithi 1-0. uMakhumalo ngazi kahle mina uneqanda, mina ngino-1, ngiyiwinile indoda. Guys, engasazincome kanje uZama, ey'ncoma nje akazi ukuthi uMakhumalo yena laphaya uhleli eduze kwethuna lendoda yakhe umuzi lo owadlula emhlabeni. Uncenga ukuthi uSanele abuyeleze ekhaya ephephile. Uyancenga nanokuthi-ke umntwana mekuthi ngampela wakaMagwaza lo othwele uZama ucela naye aphephe. Guys, uMakhumalo ukhulekele okuhle for uZama, kodwa uZama yena ubhizi yambhinqa la, uthi nje yena umhlulile. uSanele ukhethe yena, usalile yena ngemumva umama. Khuluma ngomama nje lo okuyena wamthwala for 9 months. uSanele wamzala, wamkhulisa, namhlanje ugirl usekwazi ukuthi athi umhlulile yena umamezala wakhe. uSanele uzwa yena indaba nje yakhe uMakhumalo ayikho, isikole sakhe siwu-0, yena isikole sakhe uZama siwu-1. Guys, sizikhulise-ke iy'ngane zethu ebese ekugcineni zikhethe amakhosikazi. Hhayi guys, akupheli-ke lapho. Ngalana-ke uMbali benesoka lakhe lisha umchunu. Ngathi impela indaba yokuqumba phansi uNtanzi sebeyithatha serious-ke manje. uMbali bekade ehambisana-ke naye ubhuti lo, wamtshela ukuthi ngathi namhlanje ngibona okokugcina. Wabuza uMbali ukuthi indaba, wathi hhayi ngisayovakashela isithathi esikhulu phela uNtandi. Wathi hayibo, uzobe uhamba nobani? Kumele uhambe nomuntu omthembayo phela, leya ndoda leya iyiqili kabi, awunqeni ukuthi uhamba nephoyisa thizeni limane likujikele limthiphise uNtanzi. Wathi hhayi khululeka, sizohamba nje nethimba futhi zobe ngiphethe ne-warrant, ngifuna ukusesha yonke leya ndaba.
Ayi nangampela-ke wajabula uMbali ebona ukuthi sengathi kukhona ukumsina kumjiqeza nje manje uNtanzi. Ngampela-ke abavazi besewapholisa amaseko uMchunu nethimba lakhe bafikile laphaya koNtanzi bengalindele lutho guys. Bafika ne-search warrant, basho ukuthi bazogumbuqela yonke indawo upside down. Bathe nje bebengena laphaya uphinda washo kuqala wathi hey, ningena niyaplanina yini manje naphathi ibhamu nizosithusela iy'ngane, kuney'ngane le ekhaya. Eshe qamba amanga, angikhumbuli nje kunengane encane laphaya koNtanzi. But anyway, umane nje uMchunu wangasaba wathi hhayi nginalo iphepha elisigunyazayo ukuthi sibe la. Wathi yini ndaba, kwenze njani? Hhayi noNtanzi-ke benomduduzi baphumela ngaphandle. USanele-ke guys usemkhwenyana woqobo, usekwazi nanokuthi amane ahlale egcekeni elilodwa nje noNtanzi beze begonane benozama phambi kwakhe uNtanzi ngenxa nje yalamalobolo awakhiphe namhlanje. Guys, wow. Bathi-ke umane nje wathumela amaphoyisa kwabe iwona amanye angena ngaphakathi koMchunu. Hhayi babuya-ke nenduku eyaduka mhla kubulawa phela induna yalaphaya esigodini sase-Ezulwini. Le nduku le yabhekwa kuyinduna phela okwakumnikazi wayo kodwa yangatholakala. Namhlanje itholakele-ke egumbeni likaphinda and igcwele igazi guys. Kwamane kwacaca bha ukuthi abantu ababulala induna balaphaya koNtanzi. Kuboshwe uphinda-ke ngoba phela itholakala egumbini lakhe lokulala. Hhayi bekade engafuni ukuboshwa, umane wathi ngiyekeni nina, ngiyekeni, nenzani? Kwathiwa ndoda usuboshiwe-ke ngokuthi phela naqamba amanga nathi induna nazi nokuthi yabulawa uba, kodwa kuyangithusa manje ukuthi ubhoko lwayo seliserumini yakho. Phinda, hhayi siyakuthatha-ke ndoda. Wathi ningangibambi kabuhlungu phela, musani ukungibopha kabuhlungu. Waqhamuka kuma wakhe Faith wathi hayibo kwenzenjani Phinda? Wathi ma, banamanga labantu, yibona bafike nale nduku sebengibheca manje ngobubende, inyama ngayidlanga, yabona nje labantu. Hhayi wamane wathi nje uMchunu lalelani-ke madoda amadala, njengoba sengimthathile uPhinda nazi ukuthi ngisabuya la. Esesabisa-ke uNtanzi benomfabo umduduza. Kubonakala nje guys ukuthi inhlanzi sishelwa amanzi. Ngampela baphefumula ngamapayipi, baphefumulisa ngamapayipi ngampela guys. uMchunu akadlali ney'ngane, ufuna nje impela ukuqeda nya ngabantu bakoNtanzi, qothe isibokodo nesisekelo. Lapho kuwesi-ke noSanele ngathi uzogaxela uSanele ngoba sengathi akasapheli manje emzini wakoNtanzi. Akasesiyena nje umkhwenyana khona, sengathi usephenduka umakoti. Ugoyile guys, akasafuni nhlobo ukuphindela ekhaya kubo koMagwaza. Hey-ke sithembe ukuthi akazuthola amachaphazela angamfuni ngoba vele kade bemkhuza nakubo ukuthi aphume aphele kuloya mndeni, kodwa-ke akafuni ukusuka guys. Unamathele impela ngathi glue. Asithembe-ke guys ukuthi akazugcina-ke naye ephelele ejele ebengazi lutho. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like, and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile.